mfowethu. Ngibingelele bonke abalaleli abangilalele njengamanje kuzo zonke iy'nkalo. Ngibingelele nje nakuwena nabaphathi besiteshi. Sengikhona ngaphakathi emsakazweni Izwi Lomzansi. Kunjalo Khuba ngapha ekhaya elikhulu ukhona uMagaye uphulaphule sithatha intambo kuye nje khawufundise nakuye. Magaye, wena ndoda. Hayi, uyazi nawe Magaye mfowethu ukuthi sayibambile sikhona namanje sayibambile. NaFacebook wami-ke ngi-live kuKhuzani King Lamlenze Mpungose. Abantu abaphuthume khona njengamanje. Kuba sizongena kakhulukazi umsebenzi wakho namhlanje uthe makuzitshelele apha e-exhibition center uzobona kakhulukazi osomabhizinisi basekhaya eMzantsi Afrika abasakhulayo intoni ethe awuze apha Khuba? Njengoba ngize la kahle bengize nakwezinye iy'teshi ey'khona la. Njengoba sazi ukuthi umsakazo omunye ukhozi ukhona la, so nezwi lomzansi ikhona la. Ase ngithi ngizozihambela zonke iziteshi bese ngibuka nento enhle eyenzakalayo. Khuba umsebenzi omkhulu owunikeze iSouth Africa yonkana ikakhulukazi umculo wakho ikakhulukazi kuthekani ama-album? Kule album sathi amasokisi azoba nengxaki ukunyuka ngoba ijele lavele lenza kakhulu kakhulu, so wavele wanyusa kakhulu. Mfowethu engingakusho ukuthi yaliwa kule album. Ingoma zonke eziyalwa, umuntu nomuntu ne-track yakhe la. Uyabo? So engingakubalula kakhulu ukuthi ukweseka kwami mina ngilo muntu othi mayesekwa athola amandla. Abanye abantu bathi mangabe besekwa bese eyehla. Yabo, mina ngesikhathi ngesekwa ilesikhathi engithola khona amandla kakhulu ukuya phambili. So ngingakho ubona umsebenzi wami unyuka unyaka nonyaka. So ke konakele kakhulu inja nogodo kuboshela isithaqa phaqa. Kuba abantu abaninzi bathi xa ngaba uyitholile uthi inja nogodo umuntu acinge enye into. Kutheni isihloko sale-album kwathiwa inja nogodo? NgesiZulu sakuthi xa usithi inja nogodo usho into yokuba ubophile, akunamuntu omnye ozathi athinte phaya. Yes, kuboshiwe kwavalwa kwathathaqa. Yimi kuphela engiphethe ukhiye engizawuthi ndibuye ndiphethe ithixo ngizawubuya ndizawuvula mina. Kuba mhlawumbi omnye umphulaphuli ndiyazi uba kekho umntu onganayo i-album yakho uqukethe umyalezo. Ndiyazi uba ii-album zakho zonke khona imeseji eziyithumelayo emphakathini. Uqukethe umyalezo, yazi iingoma zininzi kakhulu kula album, uqukethe umyalezo. Engingakusho kakhulu ukuthi ngiphethe umlayezo omningi kule album kuba uma uzobheka ama-track anjengozindaba zomjolo, ama-divorce, ukuthi akumele sesabe ukungena ebudlelwaneni bomshado ngoba sibona abantu abaningi be-divorce. Ngeke sife singaganiwe ngenxa yalokho, so sizogana noma ngabe kuthiwa abantu badivosa but thina sihlehli siyaphambili. Ngiphinde ngithi indaba zomjolo azipheleli emjolweni. Indaba siyiqale kahle, sayikhuluma kahle, sathandana savumelana, sine-understanding ukuthi siyajola. Kutheni uba mase kukhona umntwana like manje sesiyachada automatically? Uyabona, as if ingane i-ring. Uyanifumana uba ndithini? Kakuhle kakhulu. Ngiphinde ngizothi kwamnandi ukubekezela. Ziningi iy'ngoma laphana konakela kakhulu kuboshelwe. Kuboshelwe inja nogodo njengoba usitsho nje. Mhlawumbi Vondile, baninzi abantu kakhulukazi abafisayo ukungena kulo mculo nabakhona. Ungathini kubo nje mhlawumbi ukubapha loo mazwi enkuthazo? Akuwo wonke umuntu ongakwazi ukufela kuwe. Yazi yabanceda abanye abantu kodwa ungathini kubo? Engizokusho kakhulu engubonile uma ngihamba endimeni ukuthi abantu mabaqaphele ukuba usizwa ngubani. Ngicela belalele lento. Ukuhlupheka sikhule kanzima, sakhula sisokola, kodwa ngalokho akusho ukuthi hamba wamukela noma yiluphi usizo noma kubani, ngoba ekugcineni abantu uma bekusiza basuke bebheke i-return of investment. Wena ungazi ukuthi kunabantu abayi-investayo kuwena, umuntu ayifune kanzima futhi lo return of investment ahambe ethi umbona nje wangisiza ubani. Okwesibili engifuna ukusho ukuthi abantu ngena emculweni ngoba unethalente nothando. Ungabi yithalente lodwa ngoba uma kuyithalente lodwa uthando lungekho
uzogcina umsebenzi wakho ngokuhlonipha. Ngokuzoleka khona. Uma ngabe unothando ithalente ungenalo uzogcina sesithi yena Nkosi yami uyawuthanda umculo, inkinga yithalente lengekho. Akuhambisane kube kubili uzonqoba bese uqaphela ukuthi ubani okuncedayo ngoba njengoba ungena emculweni ufuna u-connection, ufuna ukuncedwa lapha nalapha, wazi ukuba ngifinyelela kanjani entweni ethize. Bhekelela ukuthi umuntu okusizayo akuyena yini umuntu uzohamba ethi ukubona nje ngamsiza, umbona nje ngamsiza ngoba leyo nto iba isithikamezo endleleni yakho going forward. Enqubeni igama langesitshalo sithi Gabi Gabi Stop Exhibition Center ngalixetha sesizobuyela kuyo-ke emakhaya intambo zakho sizibuyise kulo cala khona-ke Ndlamlenze ndiyazi abantu bayafisa ukuqhagamshelana nawe kwinkundla zokuxhumana bangathini mhlawumbi Abantu bengaya lapha epagini lami abafuna ukukhuluma nami. Ngi-live kwangoku uKhuzani King Ndlamlenze Ungohle. Khuzani bese ubhala uKing uthi Ndlamlenze Mpungose, uzolibona nje lino-blue tick omncane eceleni. Kanti lapha ku-Instagram ungabhala nje uKhuzani Mpungose kuvele mina. Ku-Twitter nguKhuzani_Khuba bese kulapha ku-TikTok ku-TikTok uKhuzani_King. So-ke abantu mabathethe nami ezinkundleni zokuxhumana ngikhona, bekhulume abantu besho noma yini ngingowabo njengoba ngikhona emculweni angizelanga ngizoziculela mina, ngangizoculela bona, ngingumvumo wabo. imvumi yabo Imvumi yabo, yebo. Kobafisela ikhisimusi enhle sesiyivala khona. Already abantu sengibanikeza ikhisimusi abantu inja nogodo ukhisimusi wokuqala, and then ngibafisela ukuthi ngiyacela ngicela ukuthi njengoba namhlanje ngikhuluma emsakazweni siphelele sonke laba abakhona abaphilayo bakhona bonke. Ngiyacela kungabikho abantu abangasezukubabikho ngoJanuwari ngenxa yengozi zomgwaqo, ngenxa yokukwazana, yokubulalana. Asizithibe uthi noma ubone ukuthi umuntu sekugxobile umtshele nje kahle ukuthi cha mfowethu nanti unyawo lwami selungene ngaphansi kolwakho. Ngokwenza njalo kobe ngasho ukuthi uzehlisa isithunzi kodwa kobe kuwukuthi uzama indlela yokuhlonipha ngoba kuDisemba inhliziyo kwabanye abantu zincane kakhulu. So-ke kufanele ukuthi uyiqikelele uba ugxobaphi ukuze sizawubuya ngoJanuwari siphelele. Ndithi 31 ebusuku abantu bedlalele ingoma ethi hayi kulungile izozitsho yona ngithi hayi zikhona ingoma ezohlukanisa inyaka. Enkosi magayi siyabonga kakhulu uyidedela lokuqala siyabonga mfowethu sobe siqhagamshelane ekuhambeni kwexesha nje basekhona apha exhibitor thatha magayi thatha awu enkosi manje ubulela mfowethu ngiyabonga baba. Hello kubantu abalive. Ngiyabonga kakhulu. Hello kubona wonke umuntu live. Hello vele ku live kaquba Sakuvela mina kuqali. Sanibonani from the farm Julia. ubani From Julia. Julia lobilo uyalobisa kwezilo Mzansi FM ndiyabulisa kuseNdlamlenze Blue Nation up Khuba up Khuba up Khuba up Khuba up. Ngiyabonga kakhulu.